Africa my continent. Africa my home. Uyabona sengishawa yiyona impela nje hiking. Ngicabanga ngisabheke ezantsi. Sise Africa kuyi South Africa siKwaZulu. uGui district uMduni uMasipala. Emkwempisi isigodi inkosi yalapha ucela induna ucela. Semabheleni la ekhaya. Hey! Nayo lento yegarage ke nayo into umuntu usene subsidy yegarage engakaze la apply iBP phela. Nalo iplaza kashukela selikhona. Cha, sake safika la ekhaya mhlawumbe kwakungoFebruary noma kwakungoMarch. Udaba la ekhaya lwaluthi nje ubona le wheelchair. Udaba la ekhaya lwaluthi ingane yala ekhaya udadewethu unengane ekhubazekile. Ufuna ukuthi aqale le ndaba aye ngale ihambise esikoleni anyuke la kanti nendla yikho kahle. Sasokwenza leyo video. Ekwenzeni kwethu leyo video into eyenzeka umthombe luduma lokho siphuto omdala wathi mayibona leyo video angani watshela ubani kodwa ngithumelele WhatsApp wathi lalela ngibonile leya video yenze lapha sengicela uHOD ukuthi akuthinte namhlanje ke sizobona ukuthi lokhu kungithinta kaduma lokhu kungithinta kaMthombeni kwahamba ibanga elingakanani ngoba ngangizwe ngoba nami ngangizwe usizi esekuthi ke uma engithinta ufuna ukuzobheka ukuthi lento yenzeka lento engithintela yona bese siyayiqala inkulumo asihamba singene la ekhaya awungipha le uze yithi siyafika ukhona onenkinga hello unjani usubuya esikoleni manaka siqale ngawe hello unjani Ngiyaphila njalo. ya usubuya esikoleni Ngisheshe ngaphuma namhlanje. umama athe ekubelethile futhi Yebo. wakuthatha zokubeka la Yebo. tshela abantu base-Afrika uneminyaka emingakubani lona Sanibonani. Igama lami nguNoxolo ngakaXabisibongo. yes Ngina 17 ngifuna grade 11 eSithozisi High School. yes Yebo. tshela abantu base-Afrika inkinga yakhe kuphi inkinga yakho Angikwazi ukuhamba kusukela ngo2016 kuze kube manje. kwenzekani awazi kahle Okay ngiyazi usikwenzakalani kwangekona ukugula kodwa kwaba yinto eyenzeka ngokusheshsha. Manje asibhedlela ngahlala khona. yes Kwaze kufika isikhathi la sekuthiwa khona ke ngize ngisakwazi ukuthi ukuhamba. Yebo. manje umama nje uyena kusesikoleni nokulanda esikoleni Yebo yena. kunjani ukubona umama ekuthatha ekseni kusesikoleni ekubuyisa njani intambama uyakubuyisa ukuthini enhlizweni yakho Kubhlungu khona ngaphela naye yabo like unontanga bakhe abasebenza manje akakwazi ukuthi ahambe ayosebenza ngoba uke wasebenza ngaphambilini manje umsebenzi awuyekiswa ukuthi ngihlushwa ukugula manje isikhathi singifanele lekhane ngisesibhedlela yongibheka mangilalisiwe wazogcina ke sekuthi angazi akwazi ukuthi asebenze kulomqansa wena nawe uyesinda ngiyathi uyazizwa ukuthi awuyasinda manje le transport lena uthini le transport mayikhuphula la uyathi awusheshe welokhuza Ngicela igazi kwayazi ukuthi ngiyafika la ngiyakhona ile transport ikhona yebo uthethela igazi ithatha itrans thatha itrans from point A to point B yabona uzofika esikoleni mana ke esikoleni ufunda into ntombi yami ifunde ngizenzayo yes ngenza imethliti iBS iLife Science yes ufuna ukwenzani ngalezi zifundo ngangithanda ukuba yilawyer kodwa ke siyabona manje mathuba omsebenzi ayaveta sengizozama kube social work noma kwinursing uyanqana ukuthi ucindezele yona kuyilo makuphusheka ngizophusha hayi phusha lokhuza phusha ufuna ugrade 11 yebo ngifuna grade 11 ukwaphazamiseka esikoleni ngenxa yokugula yebo ngiye ngaphazamiseka ngonyaka nje weCovid ngaye ke esikoleni oh yes ngabe wenza umatric manje ngabe ngenza umatric manje kodwa awuyisoni ngoba ikhona itrans no angiyisoni ithembekile le trans hawo ithembekile udriver wakho uyavuka ipetrol inawo hlezi khona uhleli ikhona petrol and iyashesha yebo siyabonga ake sasokwenza lolu debate ngibatshela abalaleli nababukeli ukuthi sathi masiqeda le video uMEC wakwa Transport Human Settlement
wangisendela nje WhatsApp wathi uzothumela eShowD ubaba umbili ukuthi sikhulume naye. Bambili ke sakhuluma lento esayikhuluma. Sengithi angizobheka ke namhlanje ukuthi lento ekhulunywa ba umbili umnumzana uDuma ikhona yini. Ngifuna before siyobheka lapha phezulu udlulisa amazwi akho kumnumzana uDuma ungaqali batshela ukuthi kwenzakalana abantu kodwa ngifuna udlulisa amazwi akho kumnumzana uSiboniso Duma into asekwenzele yona ukuthi le trance yakho ingazi ukuthi ayisezukhathala kakhulu. Bengathanda ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu kuyena ngalokho asekwenzile ngoba nami like kuzokunikeza ukuthula okuncane ngoba ngiyazi ukuthi manje umthwalo angeke usafana nasekuqaleni uzokwehla yabo. Yes. Angesayikhuphuka le ntaba. Enisayikhuphuka le ntaba. Ngesayikhuphuka. Siyabonga kwa Human Settlement no Transport okusho ukuthi umnumzana uDuma wehlisa umthwalo kwi transport ngokuthi alungisa indaba ye Human Settlement yendle. Okay. Cha kulungile ke sala wena asambe nale transport ngifuna ukuhamba ne transport sikhuphuke nayo siziyofika lapha phezulu sibonga ukuthi umnumzana uDuma uyenzile nani ake sihambe sibone ukuthi umthombeni wenzeni sala bye ntombi bye. Hello ma angisihamba ne transport manje transport ya Human Settlement asambe ke iqaleni le project iqale 2 weeks back. 2 weeks abasheshile 2 weeks back. basheshile uyaphi lokhuza ufuna ukwenza le hiking kulungile ke sihambe lokhuza sesiya hike ke manje senza le hiking no siyabonga kakhulu ukuthi sekusho lento ukubambisana ke okwangempela i-Iron Sword Foundation nohulumeni KZN Human Settlement no transport lokho kwangempela ukuthi uma kunesimo esisibonile bekwazi ukube enkundleni zokuxhumana bese beyasukuma futhi benze manje mhlambe kusithembisa ngiyacabanga ukuthi khona ke la siya khona uma sisebenza kanje kuyabonakala kuzoke ukuthi nje kancane uyabona ukuthi uNkulunkulu usebenza ngendlela engafani kuyakho imfihlakalo uyasebenza uNkulunkulu ukugula kwengane kwakuwukuthi kusakukhona isimo okwafuna silungiswe impela kodwa sizolungiswa ngani ukuthi kubambeke ingane namhlanje sikhuluma olunye udaba ngoba ukuba ingane ayibambekanga ngabe asafiki la ngampela ngampela ngaba sikafiki la mbukeli mawuzwa ukuthi sekunokuhefuzela igarage umuntu uswaba namagaraji amaningi ngamaplazi la kashukela umuntu usenawo yikho uzophefumula azothi kuyaphakama yanyukela lento yeBP dizini kodwa ukuthi umuntu uneBP akanamoto akanagarage now WhatsApp kamthombeni now WhatsApp yangithumelela yona inkunzi yami inkabi yami ubhuti omdala wathumela uWhatsApp now WhatsApp lena ke kodwa ke sesikhuluma naye angithi phela uyazi ukuthi mina ezakhiwa ibhakede zimngeni indlela wathi uma ngithumelela uWhatsApp wathi hayi mina phela ngishaya ngespeki sakwa Human Settlement wenza i-display ngathi mina ayanalutho lokhuza thina sifuna i-shelter Africa my continent Africa my home nanti udaba KZN Human Settlement umnumzana Siboniso Duma owathi mayibona leya video esayenza noma wengane uma ingane ade exakekile wangibiza wathi angizobheka wasithi umnumzana uDuma hayi uzothumela eShowD akangachithi isikhathi eShowD umnumzana umbili wathi 1 2 wabuya kumina wasethi hayi leyo kishiye ezandleni zami sengizogijima nayo ngoba sethi angizobheka namhlanje Nakia sayingena khulu sesiyaqeda lokhuza sesiyaqeda weDuma
Yebo, Nkosi. Kuyalunga. Siyabonga kakhulu. Nizokwazi ukuthi nibuye nonke la. Yebo, yebo. Okay. Siyabonga kakhulu. Siswami, mhlambe ke awukhulume nomnumzana uDuma ukuthi amagama akho okubonga kumnumzana Siboniso Duma ukuthi ngoba mina yes bengizoyenza kodwa bekuzothatha isikhathi ngoba nami i-backlog inkulu kakhulu. Yena uvela wathi angiyangena lapha nguhulumeni. Yebo. Awukhulume naye. Sawubona mnumzana uSiboniso Duma, igama lami nguSiphindile wakaMpele kumzali kaNoxolo Xaba. Silapha njengoba ubona lezi zinto ngasezimile kungumusa wakho nothando lakho siyabonga kakhulu. Sithi izandla idlula ikhanda nalapho uthathe khona sicela kwande kube more and more and more kugcwale. La uthathe khona ubone ukuthi sekunciphile kaxeka kodwa uNkulunkulu sicela ukuthi agcwalise kakhulu. Siyabonga kakhulu sisize ngalendlela engazi ukuthi ngayichaza ngiyithini. Lento ababubona sinyuka sihefuzela ngiyabona ukuthi hayi uNkulunkulu uhambele ngakumina awahambela ngakuwena wathatha wena wamsondeza eduze kwami. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Hayi ke la thatha khona kufuneka uNational Human Settlement kufuneka afake more. Hayi ukuthi no treasurer abone utreasurer ngoba manje ke angithi lezindlu ezine program ka Human Settlement kube khona izindlu ukuthi ayikho iprogram ekhona siyangena nje mina angihambi ngeprogram mangibona usizi ngiyamnikeza ngiyacabanga ukuthi ke mhlambe ke on a serious note MEC mnumzana Duma ngiyabonga kakhulu mfowethu nami ngiyabonga ukuthi ke uhambele kule nkosazana wenze iqiniso ngoba nami vele ne backlog kodwa lokhu ke sekuchaza ukuthini ke lokhu kusho ukusebenzisana lokho kwangampela ukuthi i-Department of Human Settlement uTransport Ayandamsweli Foundation sisebenzisana lokho kwangampela ukuthi nami makhona ngibonayo bese ngwethula kuwena bese uyagijima uzobamba ngicabanga ukuthi masibambe kanjalo mfowethu iSouth Africa sizoyenza isigodi KZN izoba isigodi izoba iwadi yabona kuzoba into nje othi ukuthi mangimemeza uyezwa mawumemeza nami ngiyezwa nawe uyezwa bese kushintsha impilo zabantu. I thank you ngwenyakithi uphile welokhu uzangizwela ukuthi le goli uthi ukwenzani angazi ukungitshela phela lokho kodwa nje uWhatsApp uthi omdala sithembe wena nkabi yami sithembe wena abantu bathembe wena ukuthi uzoyishintsha impilo zabantu sebenza ungabheki emuva. I thank you.